Kujabula abaningi we-scam ekhozi ibuya. Sawubona kuphi nakuphi la kufinye khona lo mbuso njengamanje ubungalo yena Mathinda Cozi Ntombi somqamela emehlaka abanye baqomela imali sikwazi. Ngala wethu ngabe usuku lakho lokuqala ulancothi wenza ukulungela upress subscribe button share uphinde comment. Wenza sure ukuthi uyalike mntana sekhaya kanti ivideo ilinde iphele bese uyakhomenta. Ngana wethu into edala ukuthi ngisho njalo kunabantu abanokukhomenta uthola ukuthi ivideo ayiphelele kanti mhlambe le ndlela yokhomenta ngayo besikhona isisombululo ekugcineni. Okay ngani zakwethu scam waziwa ngoNsika ukhuze ibuya ngevideo eyodwa nje wasethi cha uyaxolisa le video iyona ke engeke uyaqinisekisa ukuthi awamaningi amavideo azowafaka kodwa ke kuyoze kuphoqa ukuthi kufanele afake amanye amavideo. Uzokhumbula ukuthi uNsika ubevundululo labantu ekuyibona abadla imali zabantu noma abaskema abantu. Lokho kumholela ekuthenini aza afunwe ngebhamu nompilo yakhe besengcupheni ngoba ke befunelwa abantu abaningi ngaleso sikhathi ke. Ngani zawethu uNsika uvezele abanye izinga lescam noma abantu abawuskema ngendlela eyisimanga laphana ke ey'nkundleni zokuxhumana. Abantu abafike bethi kunemali abakutransferela yona if kune-deal noma-ke kune-deal ofuna ukuyihlanganisa nabo bese bethi hayi imali sebeyi-transferile kodwa batransfere imali e-extra mhlawumbe ba-extra ngo-2,000 noma ngaleyo mali leyo ebese ethi eyazi utransfere imali engaka ucela ukuthi umbuyisele back le mali ekuyiyona ebi-extra ngaleso sikhathi. Wena bese uzumbula kwi-akhawunti yakho umsendele kanti yena le mali abethi ukusendele yona ayikho. Kodwa ngana kwethu ngaphandle kokuhlakaza ngihlakazela ukuthi mhlawumbe kuyokwenzeka ukuthi awu-understand ukuthi kwenzakalani kodwa-ke asingene kuyona-ke ividiyo wenze sure ukuthi uyakhomenta ekugcineni kwayo ividiyo. Ngabe bake bakubamba kanjani? Ngabe-ke khona yini indlela wena oseke wabambeka ngayo? Ngabe le nto uyayazi? Ngabe ukhona oseke wabanjwa omaziyo? Ungayivikela kanjani ukuze ungabanjwa kulesi scam? Sizuvula lakho mayelana nalolu daba after le video kwi-comment section. Ngizosho ukuthi uyalike uyasubscribe mntana sekhaya bamba nayo ivideo. Bafowethu umuntu abingelele. Kune-scam ekumele nisigade bafowethu. Isikeme esidala. Yabona lesenhlapho wenza ibhizinisi kunomuntu ozokufonela athi ngifaka imali like ufuna i-quotation afake imali le ozoyisho wena ayifake ibe ningi ibe extra mhlawumbe izoba extra ngo-3,000 noma ngomalini bese ngicela ungifakela back lo mali. Abangayazi le nto le bafowethu baye bangishaya ngawo mina bangidla 11,000. I was selling i-camera worth 11,000 yayisase nje eseboxini nama extras. Actually it was more than 11,000. Naye le ndoda le lokhu ngifonele kusukela I think ngabo 4 ithena ifuna ukubhuka yenza ama booking yonke into yayisenda imekuzana i-proof of payment yasenda imali ya extra beku 3,500 some change yasenda ko 5,000 ma isifuna back lo 2,000 awusendwe yimina lo 2,000 shothi ngeke vele ingene kumina imali manje ngoba ngisebenzisela enye ibank mina yona eyilenye ibank Nedbank yona ngisho ucima njani but ke vele nami ngithole kahle nami ngiyibhorekele vele ngekho busy ngalutho ngaze ngibamba sengiyithumele Standard Bank angazi I think more than 4 times njengoba sikhuluma iyafona nje sengiyifona back ke manje ufuna ukuyikhuza ithi yeka lento yakho igadeni ke nani kodwa into ekanjena ziyenzeka bafowethu. You have reached the why ngayibambi shothi ufuna ukubamba le yaziyo shothi ngifona kule. Let me try again. Okay, angifone le number yazi nje. Yeah but yes. Yes. Ya imana ke mfethu uthena ngikusendela ngithi i-voucher. Yebo i-voucher ya ku WhatsApp le WhatsApp. Usetown njengamanje? Hello? Yena sasemshineni namanje. Oh okay. Mana ke ngithi mina bengibize ufake imali wena konje. Ngenzela ukuthi ngikusendele ngo-Capitec. Yeah, senda ngo-Capitec. Ya ngikwenzela una Capitec ubufake imali konje? Oh bekuyi
5,600 Oh, angithi ububhukhela ukuthi uyeza uza kusasa. Yeah, the booking be 3.6 and the army transport benzi put up 2,000. Okay, so mina kumele kubuyisele imali manje 2000 angithi. Yebo, ungayifaka ngecapital. Kodwa kumina angithi bingakaveli kumina. Yeah, bathi izovela ngo midnight before 12 kuyakuthizeni. Okay, shothi mase mina ngifake kule khona eyami bese ngikufakela wena yakho manje ngizoyibamba ngo12 akunankinga. Okay, yeah, uzoyifaka ngani ngocapital? Urathi Capitec ne? Yeah, ufaka ngocapital kuyo le namba. Isibongo ubani ubhodi? Ukhanyile. Ukhanyile. Yebo. Ubaba ukhanyile wase Mozambique? Hayi cha. Oh, ukuphi nendawo ngokuhlala? Second Kokstad. Sebenzele yeah. Oh, lalela Khanyile, iyeke lento oyenzayo iwrong mfowethu ngoba uzobaqeda abantu lento yokuthi umuntu uma ufuna iquotation bese ufaka imali extra ngaleyo ndlela leyo ayikho right yabo. Iyeke mina ngiyakukhuza ngiyakubonisa mfowethu I'm an African even if na ungayena umZulu but you are an African. So kubhlungu ngoba ngiyakuzwa ulimi lwakho aqondile kahle ukuthi sidliwe yinina nisiqedile nina la nithi nenza izinto zenu ayikho right into oyenzayo. Ngiyayazi into oyenzayo ayikho right. Yeke uyaganga Khanyile. Sengikuthume kaningi we-ATM ngamasibomu uyaganga. Ngiyakuzwa baba. Ngiyakhuza uyangithemba uzoyeka ngithi. Asibonge baba, sibonge. Uzoyeka. Yebo. Please mfowethu angifuni ukukhuzana nawe kaningi. Angingezwe ukuthi usudla umuntu. Asibonge Zulu, ngiyayizwa baba. Izinto abazenzayo lezi. Le number yakhe nje ku True Call ivela ngazi uJenica bani. So guys, be warned. I'm no longer doing these things. Ngiyaxolisa kakhulu ebantwini abahlezi inbox abathi baskenyiwe. Whether uskenywe inyanga noma uskenywe yini. Engingakusho I'm currently focusing kimina njengamanje kunezinto ekumele ngilungise iqondene nami. Ivideo yabantu abadlanayo abaqolanayo ngeke ngiphinde ngifake mhlasimbe sengaba into ephoqayo ngempela njengamanje bona la kuzophuma isidumbu noma anything can happen kodwa engekho right and then I can assist but for now please guys ngiyaxolisa umuntu oqoliwe mhlasimbe ngingamnikeza izinamba mhlawumbe zabanye abantu engazi mhlawumbe bangalekelela but qaphelani sesikhuze kaningi bafethu angisazi ngizothini mangiphelwa amazwi manje lungeleka bengizosibamba elandelayo ngiyazi vela ayike elandelayo. Thamba ukuthi uyizwele umntana esekhaya ukuthi hlobo lolu lwescam lolo kanti futhi umnikazi wakhona akaphiki uyazehlisa nje njengoba ke ekhombisa nokuthi uyadikila usevala ifoni emva kokuba ke esebanjiwe noma esetshela ukuthi cha lo mkhuba ngathi kufanele uze uwehle. Ahlala lapha comment section uzivula yakho mayelana nalolu daba mntana esekhaya mina ngibambe kwivideo elandelayo.